Dr. General. Yes, baba. Yefethu ungifayelelwe la ongisalelayo. Sithini? Le ndoda oshase nayo lana ewubani uHandyman. Yes. Sithini ngale ndoda? Oh, yini uzwe lezi insabelo ukuthi hayi nosivile ashaya umthangala. No, hayi indoda enjalo ke leyana. Nakule nkambi esiphuma kuyona indoda nje ishaya umthangala beyeqa, yabo. Yeqa yafika yaflop eAfrica yabanjwa yabuyela ngaphakathi. Unawo lo mqondo wakhe lo mkhuba wakhe lo. Awungitshela mfethu ngolena seChicago kuyadaleka yena ukuthi indoda iphinde ishaya umthangala izona hamba le ndoda lena. Iyabamba ukuthi akudaleki phela indoda enkulu yayisimfakelile indoda ekumisa isabela ungaphikisi umuntu indoda engabonwa. Ngikhuluma ngobhova mina isilima sangempela inja yabo uMakhwezi yamfakela ukuthi ayekuse le nombolo ayidaleke 26 manje angimazi ke masedala ngalo la enadala ngako uDzisha General azosabela ngoMakhwezi kuleli bhilidi la ndoda. Get away la suka la hamba. hayi bunto enkulu kwenza Esihamba kuMakhwezi wakho wena man. Awunaseba personal manje le nombolo sishaya Shali Badlambo Makhwezi. Akhezi. Ngana siboshwa ngana. Akusheshe madoda. Akusheshe. Naziya. Too short. Dr. Nkulu. Yini manje wasungibiza ngo-too short awusaboni ngisho emehlweni ubungasangiboni ngisho ukungibona yini ungibizelani Sakwenza kanjalo sekusuka kanjalo yini sekusuka kanjalo yini manje ngizocela ngibude mama ukuthi ngishinthe phela awunawo umhlola hayi ngeke ndoda enkulu ngiphinde futhi ngikushintshe inapukeni hayi ndoda enkulu ngathi usunyanjalo ke nje nawe manje ngeke ngiyimele phela mina le ngeke kodwa manje ngizokushintsha mina liphi ke linye ke ngizokufaka lona ngoba phela lento igcwele uthuvi nje okay uzomthatha la ukankhiphe wona le yenza kodwa nawe ndoda enkulu ngakutshela ngathi yazini awuzama ukuthatha amaphilisi ndoda buka uphelile awungeke uyahamba phela wena emhlabeni hawu amathamba nje uyazi ndoda enkulu mina ngiyaqala ukubhekana nalesimo ngisho Robben Island ngimdala mangingaka angaze alikho nje icomrade ngangashintsha inapukeni hayi simanga lesi hayi kodwa ke isothini namadoda Yeah, sanibona. Ngiyazi ukuthi guys abaningi beni basayibuza ukuthi ushonephi uHandyman noma Dlamini. Nizoyithola impendulo soon. But okwamanje, I want to show you how I start my day with Pocket Broker and how does this platform allow me to trade from anywhere. Guys, everyone has their preferred morning ritual, but for me, I've started my day with a couple of trades on Pocket Broker. It doesn't even take 15 minutes, but it's helped me to kickstart my day in a good mood while I know I'm making money. And Pocket Broker is really a pocket-friendly platform. I can do anything on the go, khona la on my phone. Wena nje into oyidingayo ukuba ne-internet connection la ukhona and then you're good to go. Here is the chart. You can see I'm testing simple strategies and then I'm making a decision. Yes! Enye into guys, ningakhohlwa to join Pocket Broker's Telegram. There's a lot of useful information there. Trading tips, updates, strategies, there's a lot more. I will leave a Telegram link under this video if you want to join. Okay, now I'm gonna tell you how easy it is to add the Pocket Broker on your iPhone. You're just gonna click share on the browser and then click add to home screen. Just like that, you have Pocket Broker icon right at your fingertips. But if you are using an Android, don't worry, you can download Pocket Broker
Broker app directly from the Play Store. That's why Pocket Broker is for those who value freedom, because it doesn't require you to sit in front of the monitor the whole day. Ungakwazi ukuzenzela imali while you even walking or even swimming. Guys, when you want to register on Pocket Broker, make sure you use my promo code THANDOJUNE1 to get 100% bonus on your first deposit. Follow the link in my description to get started right now. Now we can continue watch the video. Thank you, siyabonga. Kunjani? Hayi ngiyaphila usuze wamnyama uqhunqa mfana. Hayi ndikhohlela ngiginya ngichame nivuthulule. Manje awukwahle mngane awungixoxele. Yindaba ungangitshelanga lezi zinto zakho obhaka Juju labakutshela ukuthi uHandyman uzogweqa ngoba phela ngabe ngeqe nayo. Sodlala ngabantu abadala wethu. Obhalo dududu kaloku abavele bafika ngoba bezokuxelela into eyenzakala. Futhi babengeke bavukele wena kuhambile uHandyman. Phela babezongivukela ngithi uHandyman umfowethu kanje ukweqa kwakhe nami ngangizokweqa kanye naye. Wena nje mfowethu ayikho lento yakho ikhuluma. Kunalokho ke base kuthiwa ngasemphameni ke hayi mfana wami ufunga into eyiyona ke. Mina ndicelela wena into ezokwenzeka hayi omnye umuntu andibhulela omnye umuntu komnye umuntu bayafika ngelo xesha elo. Ayikho mfowethu lento yakho into yakho nje singicasula uyifake wena uyifake baxoko bhala ungathayiki into yami wena. Uyifake wena into yaziyo nje kuphela kungitshela ukuthi hayi ke ubhuluthi impama ngizoyithola ngiyayithola ke yona into eyiqiniso kunalo ngamamela obhalo dudu. Ngifuna ukulalela uyifake wena mana awuyifake mama baxoko jonga mamela wena nongabaphikisa obhala. Sengithami ngakufundela iziphi indoda isebenza kanjani? Sebenza ngolana kamhlophe ngicabanga into abezimhlophe. Hayi indoda ngeke ngisafundela ibhidini. Ngabe usasebenzisa? Sasebenzisa. Hayi nakanye indoda ibhidini. Wona lapha madoda lapha. Yabona ke madoda lento enombolo ayisebenzi ke le eplazini madoda ngeke ngithini? Ngoba maniqhubeka lendlela eniqhubeka ngayo. Nizophindisana le enyo prison. Awu Nilethela ngoba nithembekile. Father siyaxolisa mfethu. Wena kuyalazi kudaba. Xolisa. Angena ntwana yami thola isihlalo hlala ekhoneni ngifuna unethezeke uhlale ntofo Ekusalalela ke ntwana yami into bathi ngisakutshela ke mina ngulove more indoda enothando oluningi igaya more uthando angithola shosho ntwana yami lalela nale style yakhe yangichaza yazi ivele ingikhumbuza uStudio ubheke enye imbambo seyishaya ngomturuturu into engayo Bafuthi ufuna ukulimaza wena mthetho angitholi njalo. Hayi angifuni ukulimaza ntwana yami manje awusho uyakwazi ukushaya imfowethu on top. Hayi mshitha. Ufuna ukwenzani kanti? Ngifuna ukulimaza. Hayi musukumemeza. Manje yazi ngifuna senze kanjani? Ufuna la sixoxe kahle sodwa soba u2 khona amakhehla lawa ngekasiza ukuthi sikhuluma ngana ngithi ngibamba. Mathi ufuna ukulimaza ngawo. Hayi kuleya ntwana yami bona nje hlala uhleleke la empedeni kuleya nje sikulimaza. Ula. Awuhlala unethezeke mshana yami awushaya ibhlukwe phansi lapho. Xa ifuse kona ngizothi ngikwazi sekhumula ibhlukwe manje. Xa ifuse xa ikhumula ibhlukwe wena. Okabaleka. Thula wena. Wena tunusa kahle man. Kahle bafuna ukulimaza. Hey, thula. Kahle bafu. Mthetho. Hayi, nongoloza. Bangicela nje ngitholele inkunzi. Ungicocithe kancane. Beka nongoloza. Mhlambe ngizolulama thole inkunzi. Wenongoloza. Yafu usikhotheni kodwa wena. Uwathathe pha amandla okusuka lapha yana empedeni ukuthi uzofika la. Yazi ungazofela emanyaleni. Hey, Bra Joseph obambe lo muntu umbuyisele empedeni mana. Hey. Thula wena. Aswandoda. Oh yes Lord. Uba usengafa. Awuyisola isitory yathi umkhosi wamashumi amabili ongisithe sigoma endabeni ezinhloko. General. Wena kuphela ukwazi la ukuthi imali emhlala la. Ya, kunjalo baba. Sengibheke ngathele mina general. Hayi bo.
baba wami. Alikho isaka lana. General wangathile. Awungani. Yimi nawe sobabili sazi ukuthi imali emshala la. Hayi baba wami umbusa umqondo kahle. Akumina nawe kuphela baba wami esazi ukuthi inyuku yakhe ihlala lana. Imina uhendi yemake no baba wami ngeke. Angeke baba wami lento ikhomba uhendi mina akekho umuntu. Uyena uncuke le nyuku le wadabuka nayo. Mina ngizoyenzani baba wami ngila ngaphakathi ngizoyenzani? Ngeke ngidale leyo nombolo baba wami uyazi ngeke ngidale lona kanje. General ungijwala kabi mfana. Uzobuya. Uyena futhi ngizoqhuma. Yes. Ngizomnquma. Phende mina ngijwala kabi. Uyena baba wami. Mina ngeke ngiyenze lutho imali. Imali baba wami bese kuyimalini vele. General ngizokhola. Phezulu ka 50,000. Ha? 50k ngaphezulu. Hello mthetho dabuka nenyuka ngaka. Hey boy handyman. Ha? Ungibulele ngipheli. Ha? Kodwa ngizombamba. Hayi ngeke uphumela uzobuya. Hayi uyajwayela ndoda enkulu uyajwayela ndoda enkulu udala unakanyeke manje. Hayi bo. General asamba. Ayikho nje into oyibheka lapho general. Ayikho ngempela futhi. Ayikho. Yabo handyman. Hey, nongoloza ngajabula la ngingasabone into enje. Ay. Plus isa fresh. Hey. Tushwathi. Hey, yabona ke into oyenzayo manje mfowethu ayenziwa la. Lokho kwenzayo ke manje ufuna ukunukubezelwana akwenziwa la. Into okuzovela ngiyenze ke Tushwathi, ngibona ngikhulume nabakhulu kuphindisa le new prison. Ngangizwe ngithini? Hayi father hayi right la. Hayi bengicabangela ezinye izinto father. Ngabe wonke ama engela la. Ungakulinge, ngikubheke ngeso lokhozi mfowethu. Ungake nje, ungakuzame. Hey. Nomona lo father. Senomona umona nemfuyo. Hawu. Hey, lungile. Ukusebenza ekitchen mfethu akaze kube akwazi kube lo uya Joseph lapha kamanje ndoda awusiphi umzuzu la no Joseph lapha bro Joseph kade ngikufuna manje awusungitholile hey kunenkinga la udaba engifuna silidingide nje fast khuluma lapha hey sizoyithini indaba nongoloza lapha ngaphakathi le ndoda ibhizi siphiphana nesifaka amanapkin siphiphana nesihlama soyithini le ndaba hayi yabona nje ndoda ngisafuna lutho mina ngisazi nani ukuthi soyenza njani indaba yayo wena ngicabanga ukuthi sowenze njani hayi bo bro Joseph uyazi nje bro Joseph ukuthi wena usomaqhinga ngingakho ngilana ngakhumbula kambe wena usebenzisa ama-ARVs wayibo leyo nto ngiyithatha every day lalela angithi mina ngisebenza ekitchen namahewu ngiyawathola futhi ufika-ke wena nama-ARVs uma ufika nalama-ARVs ngiyawathatha mina wafaka emaheweni bese ngiyawashukuza phela ukuze le ndoda ingezwa ukuthi kunamaphilisi bese ngiyamnika awubheke indoda enkulu hala kaqa indoda enkulu uyayibonisa i-right ucabanga kanjani njani manje uyazi iqhinga lakho bro Joseph hayi cha impela uyazi sengiyakholwa ke manje ukuthi impela ohlala nazo lezi inkunzi ngale Robben Island la mina nguma kade bona ngiyakutshela uyabona eRobben Island mina ngangihlala noWalter Sisulu Robert Sobukwe ngisho noNelson Mandela imbala uyabona ndoda kwakuthi makugula indoda yimi ngangigijima ngoyibona ngisiza indoda kodwa bese ndayitshela iqhinga lami leli solenza kunongoloza ke ngitshele kulungile sahambe naba ke kuqhubeke ngithi ukusebenza ngoba amadoda yabona la leli tshele yimini ongqondo bazoze bangivuka ukuthi uyabona uBra Joseph hayi indoda yaseRobben Island ake ngiqhubeka ngase ngiyokumoshela hayi ngokuya ngibona Correct Makrok. Correct. Adoda abaphethe ayikho ngaphandle nayithola. Ngisathi ngiyangisabele nabaphezulu abasiphethe nombolweni 1826. Ngalo line odalo uHandyman. uHandyman ukudala ongadala 26. Weqa. Makrok lilodi igethi longena le 26.
ingakho ngishisa le mpepho ngithi ngimemeza amadoda angamathambo omhlophe amadoda asaphikelela phezu kwalayini wase-26 eChicago uyangithola ngimemeza ongelekejane ngithi abamashe bashayise naye bamphezulu abuyela estation makruka namdala inombolo iyangena amakruka imina ngizosebenza ngaye ngifuna ukumfundisa isifundo angasoza sikhohle niyangithola Son! Ayikho ngaphandle madoda. Bengicela yena kuzodismiss. Correct. Sangaphandle. Correct. Salute.